Ale phathe kwethu imali yami bafethu. Bafuni inkomo. Omunye umjitsi ufuna uku11 nalaba bafethu. Cha, mfethu amesombheka. Lobaba yakujwayela zokuvaleka sinda kufuna umkhahle ejwayela kabi la. Bese imthola. Ngiyambona lo sinayi lo. Namanje lento akayikhokhi. Kumele sekuyena manje. Bafethu mesho kanje asicwale ngeghost. Sicwaleni. La ngaphakathi la uzoro. Angeke uzoro. Usazi indlelesi. Angibona. Yeah. Ngibumpebi. Sasa. Ngibe right here. Uzohlala? Angazi ngaphandle. Hayi mina mama. Thina sisi. Love. Shapatadeza. Oh, umphimali. Awe ma. Imali engaka uyibonile ngiyayibona. Indoda. Ona, avibaba indoda yakho. Mana. Hey, kantini ngawe vele avuwathanda amadoda abantu. Hayi. Kahle unokubona ama lips ale yagama. We nawe. Hayi. That's Justin Bieber. We shame. Hayi. Ngeke shame. Hayi bulewe ngamadoda abantu. Hayi shimana ukahle nomalanga. Mina yabona kodwa lo. Imali yami mfethu. Afethu angakabi nayo imali yakho mfethu ukuze ngizokunikeza. Hlezi zongineza imali yami. Imali yami manje ngifuna manje imali yami. Afethu ngamanje mfethu angakabi nayo mfethu yabona nje nawe. Yabo kusasa bani wami wangayiletha imali yami. Ngiyaphathela mina lokho. Yabo. Hayi. Kuba nje nizofasa kuwena into kanjeni. Oh nawe uyamnika. Angindaba mina ngizomushaya. Hayi nama ngimsaba uzoro. Nami uzoro ngimsaba. Hey, uzobuya. Hayi akabuye kabuye. Hayi bona. Noma la ufuna ukudlani ke mama. Noma yini njengayithola isitolo. Awuyiki into kuthiwa noma yini esitolo. Njalo unohalela ini. Ngiyaphithizela nakule ndawo yangakini. Kakhulu. Angazi into right ngibona nje engasifanele ukuthi singabe injalo futhi. Kodwa nje ngicabanga nje angazi.
Right? Kusithisa. Mina nginingi ngaleyo nto leyo. Uyazi phela ukuthi uthandana nobani futhi maningi yabo. Manje angeke. Nakho kungaba right for wena. Yini ongayithenga? Awuzame nje ukuthenga uma ngayini efunayo. Right? Yeah. Okay, bro. Be right, man. Hey, girl. Ngipikatini ngithula. Hey, just look here. This. Olethi. Yebo. Khona la sithathe khona lo mngane wami nje ofikile Olethi usathi ukuthi asithi kancane. Yebo. Kodwa mxovu mntanami. Ngifika nje kakho kodwa. Usufuna ukuhamba singakahlalana phansi nje mntanami ngesixoxe. Mama into encane soyixoxa nje singabuye Mxovu mntanami ziningi izinto okufanele sihlale phansi siyixoxe. Ezasekhaya mxovu zidingayo mntanami. Olethi uzothi nje kancane nje sibuye manje uzoqeda manje. Ayikho iqiniso mxovu. Ngeke mxovu. Ngizobuya Ufuna kahlale phansi sixoxe mntanami. Uyabona njengoba wenze njena nje yikho ke ngizoyithatha le ngane ngihambe nayo. Ngoba kuyacaca ukuthi noma waphila sande nje wakushiswa yiyo lento mntanami ungabi nasimo ekhaya. Akusilokho mama mina ukuthi ngizonihlanganisa nje. Uyehlenyuka nje nalabangani bakho. Kanti umthetho wakho mntanami uganwa nini? Mama uzobona hayi manje kusasemncane manje. Ngeke mntanami akulona iqiniso lelo. Gana mxovu. Olethi ngizobuya sikhulume. Hayi mntanami abangani bakhe bona baphambili. Mina ngumzali wakho sifuna idola sihlanganise idola. Mxovu. Hey, ngahlangana nje yazi. Yes, correct. Smash. Hey, sokushaya impahla. Semashilo. Asushisa nohlelo manje yami. Hawu ngisizile umntanami sekoqhamuka ekhaya komaphekwa nami ngiyimfasi. Ngiphethe. Kubonakala ukuthi ngiphume endodaneni senginemali. Hayi ungisizile umntanami bandla. Ungisizile ngiyabonga. Mntanami sizophuza sohla. Sofisa imnandi ekhaya. Noma uhamba nama-ice ngoba khona. Wethe senye strategy. And akekho umuntu onayo le ngiyiphethe yazi. Uswimi. Ukapatiya. Umthola kahle. Akekho futhi omunye unazo strategy nazo. Yazi. Correct. Umthola kahle. Salute. Ndoda ngicwele. Ugcwele. Mfethu angicwele mama. Kapati angashayisana mfethu ngalulani wakho. Phela mfethu nami mfethu ngidala indala. Kufake mfethu enkahlambeni nje yami. Uyazi mfethu ade sashisa. Yabona mina. Kahle. Phethe unobalanga lapha mfethu uphetheni ingane. Ndoda mfethu. Ingane iyona mfethu engashisela le. So manje angicabangi ukuphinde ngishintshe umuntu. Kodwa ukhwindi mfethu engibonayo ukuthi yabona umsebenzi omushadi. Ndoda mfethu. So angicabangi mfethu ukuthi yabo istrategy ukhona ngasithayini ngaphandle kwami njengoba sengiphiwe. Correct mfethu. Salute. Ngayisaluthele njalo nje yami. Futhi wabona umala vele mfethu la kuzokhanya ilanga mfethu. Uphethe unobalanga mfethu ngakutshela uyalobho. Jayab, correct. Yes. Jayab. Ukutshela baba. Kapati ngiyakuthola Jayab. Ngoba manje mfethu indaba mfethu ungane mfethu efunda isikole mfethu yabo nje mfethu ukuthi manje nawe awuyibhekeli mfethu ukuthi masaphuzise lo baba lo muntu umntante mfethu ukuthi udala kanjani lo mfethu. Into zabo babila ezama izinto okuyisimo.
ngoba manje la kade ibale futhi sethubuko lapha ngalo mfowethu endlini naye ngithi u-introduce yabo sibe sonke la isebenzisa lana hayi ngathi usentsweni ngokhuluma ngalezi zinto ezibandayo obheka sibele sekho amasameji manje sengikukana awuningani yena wena njalo nje lamasameji adliwa nini vele ngoba phela uhlele siphethe isitsha ngiyeka musungibamba hlalelani phansi ngoba ngisho ngathi angihleli lalela into ebengizoyisho la ukuthi angifuni lutho ngihlanisa isitsha sakho right mawunika uzora amasameji akhe wanike yena hayi mina manje phela mawubamba awusangifuni engizokubonayo indaba baka kwenziwa ke manje ngicongile ukuhamba ngicela mina ngili nawe ngiyakuthanda sangithanda manje akhulunywa ke namanje okwesibili ofuna ukwazi le mali lohlala uyidla ukuthi iqhamuka kanjani uzoyigcina lento esho kimi akwenziwa nje lokho angizokuzwa uzozwa Afundi kurongo ayigqoka uniform. Yabona nje laba angazi ukuthi bangene kanjani esangweni. Ngene kanjani esangweni? Awuthethwa benje ngoba phela sabona ngento ongegqoka uniform. Ubani lo washo uzoro? Awuzoro. Ake abenje ngisethembiso ke lo. Savumelana mina nawe ukuthi mangingena impilo yami wena uphela. Yabona ke class. Ngizocela nihlale phansi mina mangiphuma ngizomba nani se-office ukuze nokuchaza uthisha ukuthi wana uniform. Class uzora ngimkhiphi hlala phansi. Hlala phansi. Students, I'm not going to tolerate abafundi abangalaleli. Ngizogila labafundi ama-serious. Umuntu ongakho serious uzophuma ngezona. Uzora phansi ukuthi ngiyamzola. But if sizofokasa kubafundi ngizofokasa kubafundi abajengezona ngelinye izitoluza umfundi okwesikrethi aluzise umuntu ongazonza esikoleni. So kubalulekile ukuthi umfundi onekusasa nowazi ukuthi uzonza esikoleni must focus. Kumele ulalele uthisha ukuthi kumele uhloniphe uthisha ngoba kusasa kumele ube nekusasa. So kubalulekile abafundi basuka emakhasi esikoleni sazi abazali basishume ukuzonza esikoleni. Mina senguthisha ngafundisa sengadluli nami ngidlulele izinto ezizona ukuba angizange sengifocus ngaba ngawazange sikufika ngikhona. So kubalulekile mina nibe ngaphezulu kwethu nenze okungcono kakhulu nathi thina lesokuthisha nami nguthisha nje ngiyafisa mhlambe ngupresident whatever kodwa ngilongo ngikutheni kwenzweni if you behave at all you can't do that. If my go uniform just go uniform you can't do that. You have to figure it out. So, it's discipline. So, you are trying class, so now I go uniform. But go uniform, but I go uniform. You look at this lag of one, who's on my weekend. We disco, go get this lag.
full uniform. So ilo ngikasi ngizocela kunini ukuthi zama niphathe kahle nifocus efundweni zenu ukuze nibe nisaselile. Siyezwana? Yes. Angifuni ukuphinde kusasa ngikhiphe omunye njengozona. Uzona ngimzodi ngiyamthanda njenganathi nonke. Kodwa manje ngoba uyamisbehavior umfanele ukuthi uyakudeserve ukuhlala etoilet. Wena nanda wethandayo. Yes. Friend.